Hello friends, it's story time with Zulu Mama. Sanibona bangani, sondelani sifunde indatshana yethu yanamhlanje. Kwakukhona intombazanyana, igama layo kwakunguLethu. ULethu wayehlala edolobheni elincane elizungezwe izindawo eziluhlaza ezinhle. Indatshana yethu ithi uhambo oluya emakethe. Le ndatshana izosifundisa ngezithelo nemifino ngesiZulu. Funda izithelo nemifino ngesiZulu. ULethu wayeyintombazane eyayingathandi ukudla izithelo nemifino futhi wayengazi ukuthi kuvela kuphi. Ngelinye ilanga umama wakhe wathi kuye, asambe siye emakethe, ngizokufundisa ngezithelo nemifino. ULethu wathokoza kakhulu walungiselela indlela eya emakethe. Indatshana yethu iyaqhubeka emakethe. Lapho befika emakethe, uLethu wamangala ukubona izithelo eziningi ezinemibala ehlukahlukene. Mama, lesi sithelo esibomvu esincane sibizwa ngani? Kubuza uLethu. Lokhu kubizwa ngokuthi utamatisi futhi sibalulekile ekuphekeni, phendula umama. Tomato is utamatisi. Utamatisi. Ngiyasazi lesi sithelo. Yikhabe. Ngiyalithanda ngoba liyapholisa ehlobo, kusho uLethu. Yebo, ikhabe linothe kakhulu ngamanzi futhi limnandi kakhulu, kusho umama wakhe. A watermelon is ikhabe. Ikhabe. Lokhu kuyini mama? Kubuza uLethu. Lesi sithelo sibizwa ngepetshisi. Simnandi futhi sinempilo. Peach is ipetshisi. Ipetshisi. Kuyini lokhu mama? Kubuza uLethu ekhomba izambane. Leli izambane. Izambane liphekwa ngezindlela eziningi futhi limnandi kakhulu, kusho umama wakhe. Potato is izambane. Izambane. Mama buka amakinati, kusho uLethu. Cha mntanami, Lokhu kubizwa ngokuthi ubhontshisi. Ubhontshisi ugcwele amandla, usiza ukuba siqine. Beans is ubhontshisi. Ubhontshisi. Izithelo nemifino kubaluleke kakhulu ngoba isinikeza amandla futhi isisiza ukuthi sibe nempilo. Izithelo zethu zanamhlanje bekutamatisi, ikhabe nepetshisi bese sibe namazambane nobhontshisi izimfino. See you next time on Story Time with Zulu Mama. Bye.